Open a Nedbank My Goals and Just Save account. Register on nedbankcup.co.za to stand a chance of winning money, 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 money. Welcome to my friends on TV. It's the Nedbank Cup, Kaizer Chiefs 2, Mamelodi Sundowns 1. Don't forget to subscribe. Also click the link in the description to become an official member. I'm joined by Mr. Hita Klayamano. Awusho kahle ngubani ndoda? Iskila walikhosi. Awe. Stibo, first of all, I don't need any permission. Ramaphosa or Akubani. Tomorrow, guys, is the holiday. Ani emsebenzini. Ani emsebenzini is the holiday tomorrow. Ingana nsonga uRamaphosa. Yeah, ngidinga permission kuRamaphosa. Tomorrow is the holiday. Bantwana ni esikolweni. Yes. Sase holiday. Yes. Ngihlala emakhaya mabathi ni esikolweni batshe ukuthi holiday Chiefs winini. Ngoba kushukhila. I-holiday ya. Ngishayine stem vele. Yabo. Second, ngifuna ukuthi iPSL ike yohlala phansi. Ibheke ukuthi ngibonile lapha mabadraw bathi sodlala eMoses Mabhida. Yeah. And lento le idabi bafethu. Yeah. Moses Mabhida ngibona ukuthi stadium esingakhona ukuthola iKaizer Chiefs neOrlando Pirates. So bengicela ukuthi before inyanga iphela or iviki iphela badlale phansi. Bathathe le game bayilethe eFNB ngoba iFNB iso stadium esikhulu, so asifuni ukuthi sominyezelana lapha kwenzeka izinto ezenzeke eLees Park yabo. So sonke sofuna ukubona ifinal. Ukhumbule abantu njengathi 9 years yonke singafiki kufinal. Mabathi 10 okwabo, mina ngibala 9 ngibala ngama season yabo. Yes, ngibala ngama season. Mhlambe le kube iphelile engakafiki ku final bekuzoba yi10. Yes. Yeah, but mina according to mina othi 10 okwakhe. And yazi ngakwatiswa yini? Mangiza endleleni. Bengiphikisana nenye member yami lapha yana sigugula ukuthi iSundowns sigcinenini ukuyidla. Just imagine mfethu. Njengoba siyidla namuhla. 2021. Yes. 2021. After logo besiphaka induku. Yo. Nama draw. Yo. You understand? Yo. Asikaze sidle njengoba sidle namuhla. And kwesi2 khona enye intwana la bathi usikhukhune. Intwana yami izazisangana ekhanda. Taps. Izazihlanye. Ngiyayibona iblame ama offside izinto eziningi, you understand? I-police station sekuduzana. And angikhulumi nabantu abangekho ku level yami. Abantu abangekho ku Nedbank. You understand? But njoba angekho ku level yami nangekho ku Nedbank uzohlanya ngoba ukhuluma izinto zabantu. Yabo? Cabanga uyolanda izinto esekudeni la ungekho khona. Uzikhulume. You understand? So ngamanye amagama ngichaza ukuthi uTabs mangabe unenkinga ngoba uzosupporta wonke lamathima la ku PSL way16. Yeah. And iNedbank beyinama team ayingaki 32 uwasupporte wonke ayi1 so lokuyaluza. You understand? Namuhla ngathi beka bhejile udliwe la adliwe khona uzokhuluma ngenkinga ze Chiefs udliwe ku EasyBet. bathi sisikore ngeoffside. Kuka ingakhi iSundowns isidla ngama offside. Lo coach lo ukuveza ifoni yakhe lapha kusithusi thina. Yeah. Dala basidla ngama offside. Ufikile naye basroba phakathi. Yebo. So namuhla angazokhala. And ukukhipha ifoni akusinkinga yabo. Bekatshengisa ukuthi une battery enough and ne network right. So ku right for yena. Yabo. Angithi neSperanza sinenini bayishayile ikori goal bathi offside. You understand? Ujwayele kube nakhona ukhipha ifoni wathi akusi offside mara namuhla exactly yabona iKaizer Chiefs idla yebanu namuhla idla yebanu before ngizoqhubeka futhi woza la ntwana yami woza la yazi le ntwana le kahle mfuna ukubophisa abazali
abazali balentwana ngifuna ukuthi kusasa amaphoyisa ayekhabo lo mfana ayobopha labazali ukuthi bangazo abuse abantwana. Yes. Yazi angifuni ukukhuluma ukuthi why bathi ngithi ba abuse abantwana. Ngifuna sikhulumele yena ngoba kusasa bazathi ukhila unamanga. Uthe awusho indaba. Uyazi ukuthi kuyenzekala na Sithibo abazali abavuma ukungithengela isikipha seKaizer Chiefs mina ngisupport Kaizer Chiefs kusuke kudala so manje ngithi sorry kuBobby sorry kuma supporters weKaizer Chiefs wonke ngithi ngiwe ekhaya ngithi abantu kolele nami ngithi sorry Ngiyaxolisa ama supporters ngiyaxolisa Kaizer Mtauni ngiyaxolisa Bobby happiness so manje ngiyabuya so let's keep lesi namhlanje so again Sithibo kunengoma ne awusaskiphi no kunengoma because lo akafuna once and always never not when the advocate is here. no lalela Sithibo kunengoma ne ithi umalusi olungileyo uyazazi izimvu zakhe so umaziwiza amagama khona ubize uDuba ayibiza uDuprez uNkulunkulu uthe Duba faki 1 Duprez faki 2 and then the rest is history. Uyabona mfana kithi ukuthi abantwana bahlukunyezwa kanjani bayahlukunyezwa abantwana babafevisa ama-team angasiyiwo ngenkani. Yes. You understand? Yabona cabanga uyohlukumeza indoda endala kanje indala phela le indoda endala next time izaba ubabakazi bani uyabona akubali nengosi nginangosi Ay, ngithi khona le ngoma lethi buya mntwana buya ubuyele ekhaya musukulibala buya mntwana buya yabo asimwazi sona asondela la so ngithi akazoqoka be official lesasiphume nje yami lesasiphume lesi Moses Mabida azotufeka Pirates. Eyes official. Kaizer Chiefs welcome back. Eyes official. Not when the office is here. Official. Not when the office is here. Are you denying this, advocate? Yeah, this is null and void. Official. So Sithibo before ngikhathi hayi kungaba a problem makunje yazi Sithibo ngiluza imali ngaya esontweni Vandaag mangiceda ngaya enyangeni ngahlanganisa umthandazo ngenza ibhomu ngabhoma la eLove Stars bheka ke manje ngifuna ukutshelana isandla sidliwe isandaza enibadlele mane ebafile mane hey ngibabulele babili isandla sidliwe idlelwe eMamiloni yadlelwa kibo hey ebadliwe nabantu okhalayo othi kune offside makaya police station ayomangala futhi lawo amaphoyisa la duzane bathini bona awe